Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba ezishisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba ke lapha wengane zakwethu. Udaba olukhulu luthinta ungizwe umfoka mcuno lapha wengane zakwethu ngoba siyakhumbula ukuthi wakwathinta udaba oluthinta iIFP laphana owagcina laphana sekukhona abantu abamsongelayo ngokuthi watalapha ke laphana ubaba hlabisa ungumholi weIFP ke laphana wengane zakwethu. Namhlanje ungizwe usememezela ukuthi uzoba sohlelweni kwiGagasi FM bayokhuluma ke laphana ngalo udaba lokuphatha izwe ke laphana wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ke ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Into esoyenza ke lapha wengane zakwethu sokuvezela iclip lapho khona ungizwe esho khona ukuthi ngempela bayobe bekhona ke laphana emsakazweni iGagasi FM bencokola ngokuphatha izwe. Thina ke namhlanje kwiGagasi FM ngo6 o'clock sebengithintile ebaGagasi impela bathi ngisondele ngisendleleni nje ngisuke kahle impela manje ngibheke khona kwiGagasi FM siyobhekana ngempela ke ngeziquza amehlo njengomongameli ubaba hlabisa versus ungizwe mchunu president wamabhinqa sikhuluma nje kamnandi ngokuphathwa kwezwe ziyakhala namhlanje u6 ntambama ningaphuthelwa indaba with Alex Mthiyane iGagasi FM 99.5. Usho kanjalo ke ungizwe mcuno wengane zakwethu. Ake sidibane lapha kwi comment section izwe uvo lwakho ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula. Mawumusha ngiyacela ukuthi wenze okulungile ucindezele subscribe cinze nebell ukuze uzothola njalo ama notification mas poster ivideo nje si channel hamba phambili umkhanya kude sithi siyabonga.